Inkosi yamaNazaretha uShembe umqalo wendlela usefanele ukubonga, akabonga omdala wey'nsuku tholela kithi kwanontanda bathakathi elafohla imivalo emivalo emasangweni kwanontanda bathakathi ngoba lalizizwi lomlisayo uyagobhoza njengamanzi othukela anganakuvinjwa. Ndaba zasuka entabazwe sakweliphezulu, sathi makweliphezulu saba nemfunge safunguzela sawe emthandeni emzini wenkosi kwamaphumulo kwaxokozela amadoda amangala amangala kumaxhwayi umntana omlungu usayitsheni wahloma waphambanisa ngezikhali kwahlangana amehlo wavuma kwathi indaba zimnandi zisekuphakameni. Ndaba zavela obala zavela emehlweni amadoda sabuza izazi kwelasenanda uJan Dube umfokangcobo swazi lukamaphamba olwaphamba izazi kwelasenanda lwaphamba uPeterson omaleveni noJan Dube lavuma itestamente lavuma ibhayibhili umnyovu uyaveva unoqomisa izintaba emaphephetheni somelothini njengentethe umondlo wakakhuluphali obendela izolobomi unomlethi kanomadina zonke isizwe sithi mlethe usidlwangudlwangu udobongwana komisa waphuka uphondo kwezikanyathikazi uvava lwenkunzi yakithi ekuphakameni iluphondo lunye ihlaba ezinye emantshobeni umlamlankunzi ngabe uziyeke sibulalane unonqandela uyazi ngokwakhe qililabhajwa beligikha ukhololo emsilingeni ekuphakameni babazobagundisa ilevu ugebha umbana phansi kwelasemzumbe elethe ezinye kwaqhuma iziphethu kwamila iziziba amadoda athola isimanga. Indaba ungayizwa kotokoloshe kwelaseqophe emzimkhulu wathi utikoloshe namhla sizwanga ngandaba sibone ngawethu amehlo ukube singabantu habe siyakholwa inhliziyo zethu zimavakavaka ube ubhombela sitimela samampondo gudlangudlane gudla intaba zomkhambathi sitimele samobala lapho kungemuke khona kungemthole umabheko akafikanga ubuye wabambeka ubebhekwe ngabaningi sambane samba umgodi sangawulala uyosalulala abantwana uthenga amagquma wathenga izintaba wathi salani bantu abamnidumise ngolilandela abanye nakwamzilikazi amashobana ngofika unobatshwaza batshwaze izizwe zonke batshwaze nguvela emgwamanda kwelasemhlalane umfana kaphatsha wathi mntakanhliziyo senginovalo umzimba uyathuthumela tendela ibinde emlonyeni wabatshazwa ngamakhosi akithi wanyuswa swayimani kwaziphuku wathi naluswazi oluncokazi olukathixo abatshazwa nguhawovoza wathi ugaqa libomvu nasekuphakameni gidangidane ababeyikhidisa umgidi ogidela shona ilanga sikhwama senyanga sikhethi umafumba nezibi akakhethi iyobakhetha phambili hlamuka siwele siyekwela kithi kwaZulu hlamuka ngevangeli abalishumayelayo abamhlophe nabensuntu bathi alihambe liye kupheleni komhlaba lithe malibuya laseliphethe amalanga bomlilo lashisa amagquma lezintaba lathunga izicholo labhinca amabheshu baliphika bathi akulona leli vangeli esalishumayelayo umlilo ovuthe endulinde bawucima khwezelwe ngushandu kwabasemndulinde ushandu bamsongela lathi ushandu wakhwezela isikhuni somlilo sombeyana umntana umlungu obethu uyawucima wawubangela phambili ubehlasela ngevangeli komtubatuba bagijima baye enkantolo kwanongoma bathi nangu umntakanhliziyo hlasela ngevangeli kodwa kabizwanga muntu kube ndaba ziphuma entendeni unovunywa vunywa izwe zonke wavunywa nguSolomoni kaDingizulu wavunywa nguSobhuza kwelasesazini wavunywa nguKing George kwelaseNgilandi wavunywa ngabakamzilikazi kamashobana kwelakamthwakazi wavunywa ngabakasoshangane edalagubha ube nhlonhlo ngelasibiba kwabayise inesibiba kwabezizwe vevana olumabala sibhadu olukanhliziyo balithinta emaqedelo haqabala izulu elidume phansi amanye edume phezulu umbani wezulu okhopho siyazi badideka bathi inkonzoni yona le lokhu asikwazi lapha emhlabeni uletha izulu emhlabeni mntakanhliziyo omhle njengelanga owehle ezulwini waziba ngumuntu ebantwini uyesabeka nkosi yezulu nomhlaba zonke isizwe siyokumbona.